uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa kutata u-Apostle Ntsibande nomama u-Apostle nabazalwane bonke ekhaya lizwi. Tata, ngicela ukudlulisa obu bungqina. Last week ngoLwesine bendilele ndaphupha ndihlaselwa si-stroke. Umlomo ubungavumi ukuthetha, icala lonke laserayithi kusuka emlonyeni ukuyotshwa ezinyaweni. Ndingakwazi ukuthetha kodwa ndiye ndatsho ndathi uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Umlomo ubungavumi ukuthetha kodwa ndishwantshatha ndisithi uYesu Kristu uyinkosi. Bakhululeka ubuso, zakhululeka iingalo, necala lonke lakhululeka kwi-stroke. Bendivuya ndisithi ndabubunikeza kobu bungqina ekhaya lizwi, ndibulela kutata uThixo bendikhululile kwi-stroke. Ndiyabonga kakhulu ngoyekhaya lizwi, lindincedile kakhulu. Kokokuqala ndinika ubungqina kodwa zininzi izinto ezenzekileyo. Bendikhululeka kakhulu emaphupheni ngesivumo esithi uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyambulela kakhulu ngawe nangekhaya lizwi utata uThixo. uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela nje Ntsibande egameni lenkosi yethu nguJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Ngihleli nje ngiyazibuza ukuthi ubani uSifiso Jile. Mengithi ngiyabheka, uSifiso Jile sho ukuthi mina ngokwami uSifiso Jile impilo yakhe nje ngiyibona ukuthi nje impilo kaSifiso Jile mhlambe seyaphela, ngoba ngilalele inkonzo yesidlo. Ngiyazibona ukuthi hayi mina ngokwami mina ngihlulekile kodwa manje fanele ngidedele ubaba uNkulunkulu athathe indawo yakhe, ngoba nomzimba enginawo owakhe. So umzimba uyithempeli likababa uNkulunkulu. Kuningi nje la ngicabanga khona, ngithi uma ngibheka ngibona ukuthi hhayi ngihlulekile mina ngokwami. Kodwa manje ngithi angeke ngidedele ubaba uNkulunkulu. Futhi ngiyabona ukuthi ukuvuma izono kuyangisiza and ukubhabhadiswa ngiyakudinga-ke kule simo lesi. Ikona-ke manje sengikudinga esengikucela ukuthi Nkosi sicela ungisize. Ngizocela nje usuku lokubhabhadiswa kwami ukuthi hhayi mina cha, hhayi ngiyavuma Nkosi, hhayi ngihlulekile. Kukho konke nje ngikuzamile, ngithi ngiyazama njengoba mhlawumbe ngiphila, hhayi cha, hhayi ngihlulekile Nkosi. Ngiyavuma nje phambi kobuso bakho ukuthi ngihlulekile. Siyacela ukuthi kuphile wena-ke empilweni yami, ngoba ngiyabona yonke into nje kumina yenzeka ngomusa. Hhayi ukuthi mhlambe ngihlakaniphile, ngazi kahle, ngazi kangcono, ngenza kangcono phambi kwaBonkulunkulu. Konke nje, konke empilweni yami nje kuwumusa. Ukusindiswa, mina ngangakuthanda ukusindiswa kodwa ngasindiswa, kuwumusa. Konke nje kuwumusa. Ngiyabonga bamtsibanda, uJesu Kristu inkosi. Engikucelayo iloko, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngidlulisa ukuxolisa kakhulu baba. Bengithi ngixwayisa omunye umzalwane ufake emoji, ngabone sekungeneke neyami emoji. Ngiyazi ukuthi ubaba akayibonanga.
kodwa uNkulunkulu ubonile ukuthi ngingcolisile i-group yakhe. Ngiyacela nje uxolo uNkulunkulu angithethelele, nawe Baba ungithethelele, nabazalwane bangithethelele egruphini. uJesu Kristu inkosi. uKristu inkosi Baba, ngiyabingelela Baba, ngibingelela umama, ngibingelele intaba kaJehova, kuyabonelela abazalwane bonke nasekhaya lethu. Ngicela nje Baba ukubonga kakhulu ukuba sekhaya lezi, ngibonge nje uNkulunkulu ngendlela Baba akusebenzisa ngayo. Ngibuka nje i-protection ekhona kuleli khaya. Makubusika besijwayele ukuthi kugome ney'ngane. Senzela amakhaza ukuthi ngoba kuyabanda kakhulu la sihlala khona. Sithi sigomela umkhuhlane. Kodwa ngoba sisekhaya lethu Baba, hayi, angazi sagcina nini ukugoma, angazi sagcina nini ukuya nje eklinikhi or esibhedlela siyela umkhuhlane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngawe, siyawubonga umsebenzi akuthume ukuthi uwenze. Hey, siyabuka nje. Ngisho i-protection engaka esinayo emakhaya nokuthula. Yazi kumnandi kunokuthula nje kakhulu emndenini yethu. Ngibuke umnikelo lo wokweshumi. Abazalwane uma bekhuluma kuvele kube ngathi nje hhayi bakhuluma into sebenehaba. Kodwa nje ngiyabuka nami ukuthi hayibo, ukudla indlela ade sithenga ngayo ukudla nje, yazi ukuthi hayibo akupheli ukudla lokho ekukhona kuze kufike enye inyanga ukudla kube khona. Ngisho abantu othola ukuthi mhlawumbe ubecelile ukuthi uyaboleka imali, abahluphi, ubona sebeletha ungakasho ukuthi uyayicela leyo mali back. Hhayi Nkosi yami, siyabonga kakhulu Baba, siyabonga. Okunye nje bengicabanga ukuthi beke kube khona izinto mhlawumbe ebusuku uzwe ngathi khona okuhamba la phezu kwe-roof. Kodwa nje njengoba sisekhaya lezi sisho uJesu Kristu inkosi. Kuthule kuthe cwaka, akukho okusihluphayo Baba, akukho. Hhayi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Siyabonga nje sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bazalwane ekhaya lezi ngasentabeni yendlu kaJehova ayabonelela. Ngiyathuba kakhulu manje nje ekuseni ngithi ngiyavuka, ngavele ngacofa ubufakazi, angazi ngobucofe kanjani uma ngibulalela. Kunomzalwane oxolisa ukuthi wafaka i-emoji kodwa kwangabona muntu. uNkulunkulu nami wasuwangikhumbuza ukuthi ngake ngakwenza mina, mhlampe sekuze kwaba kabili-ke. Okokuqala nje mina-ke nginokuthi uma ngizolalela iy'nkonzo, ifoni ngiyaye ngiqale ngiyi-download inkonzo. Emase ifoni ngiyifake ebhanweni, ngiyicishe yonke into ukuze uma sengilalele inkonzo ngingaphazamiseki. Yacofeka-ke i-emoji ngelinye ilanga ngayisusa, kodwa nganokuthi ayi vele bengi-offline, abayibonanga abazalwane. Kodwa sengithola ukuthobisa kakhulu uma ngibona umzalwane naye exolisa. Sengithi nami Nkosi, ngiyacela ukuxolisa kakhulu ukuthi ngibe ngubani mina ukuthi ngingaxolisi, ukuthi yangena ngalingcolisa ikhaya lezi. Okwesibili-ke kunzima kakhulu-ke khona ngoba ngangi-online, ngangiqeda kudownload inkonzo nje yangena ngephutha. Uma ngithi ngiyabuka, hawu, ngifake i-emoji ngayisusa. Ngathi ngiqeda kuyisusa nje ngabona ubaba uNsibande wayethayipha, ngicathi wayefaka khona wayekufaka egruphini, mhlampe naye ubaba ngazi noma wayibona yini. Kodwa ngiyacela ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu ngokunganaki kwami ukuthi ngiqofa ama-emoji
Ngisho kuthiwa abazalwane babonanga kodwa uNkulunkulu wangibona. Ngicela nje ukuxolisa kakhulu kuNkulunkulu wethu. Ngicela nje ukuxolisa kakhulu ngendlela abantu abaxolisa ngayo kimi uma bengonile. Nami ngiyafisa ukuthi ngibe umuntu oxolisayo. Ngiyafisa ukuba lo muntu oxolisayo othobayo. Ngisakufunda nokho kodwa ngiyakholwa ukuthi lokhu uNkulunkulu ungiconvict-ile kukhona. Yingakho ngenza nale voice note nje. Ngicela uxolo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa baba ukudelitha bekade sengidlulile. Ngifisa ukudlulisa ubufakazi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ubufakazi enginabo, uNkulunkulu uye wangisiza ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiskemiwe kwi-akhawunti yami, imali isibuyile ngingakaze ngithumele izinto ebengilayelwe ngazi ukuthi angithumele. Kufanele ngenze i-affidavit, ngifake i-case number, ihambe iye kwaba-fraud, bakwazi uku-check-a ukuthi bangangibuyisela kanjani imali yami. Ngithe ngingakakuthumeli konke lokho, sengikwenzile kushoda nge-case number, ngingakanikezwa emaphoyiseni i-case number. Yavela imali yami yabuya yonke iphelele, babeyithathile kwi-akhawunti u-1,950 ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa ngamandla angenzela wona ngezikhathi zonke. Kuningi uNkulunkulu angenzela khona. Nomntwana wami ushile izolo ngesonto, kodwa ngibabaza uNkulunkulu ukuthi ngiyabona ukuthi indlela ayiyo akungangokusha kwayo ngenxa leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngibona uyadlala, ngibona nje kuyaphola bazalwane. uNkulunkulu ngilekelele ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyohlala ngimdumisa uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa kutata umpostoli nomama umpostoli. Ndibulise bonke abantu basekhaya lizwi nabo bonke abasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Tata, ndicela ukuxolisa kakhulu, uxolisa kubaba uNkulunkulu, uxolisa kuwe, uxolisa nakubo bonke abangcwele basekhaya lizwi nabasentabeni ngokuba ndophule umthetho kungenisa i-emoji. Ndiyaxolisa kakhulu tata, yangena by mistake, azange ndiqaphele. Ndiyaxolisa kakhulu kakhulu kakhulu. Angeke ndikwazi ukuphila ngaphandle kokuba ndibe khona ekhaya lizwi, ndizifumane inkonzo. Ndiyaxolisa kakhulu tata, ndiyaxolisa. Ndicela ukubuyiselwa ekhaya lizwi, zange ndibone, zange ndiqaphele. Ndiyaxolisa kakhulu. Ndathi abazalwane bandixelela bathi mandikhuphe i-emoji. Ndiyababulela kakhulu nabo bandixelela ukuthi ndifake i-emoji, ndathi ndiyayikhipha. Awusoyibonile tata, nasezulwini yayiseyiboniwe. Ndicela uxolo tata kakhulu, ndiyazithoba. Enkosi kakhulu tata, ndiyabulela. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela uma, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lizwi, ngibingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizombonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa egameni likaJesu. uNkulunkulu baba engithwalile, ngiqala umkhosi ka-40 days
ngaze ngawuqeda. Namhlanje bengiphuma emkhosini ka-40 days. Ngiyambonga uNkulunkulu engipha amandla, uNkulunkulu wami amangalisayo. Ngiyabonga Baba ngakho konke okuhle uNkulunkulu angenzele kona. uNkulunkulu wami, bengingene lo mkhosi ka-40 days ngoba ngigulelwa ingane ingekho right. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ingane yami isiyaphila, isi-right, isiphilisiwe egameni likaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ungipha amandla lawa ayisimangaliso. Nkosi yami, wangithwala wahamba nami ebudeni bomkhosi, wangigcina, wangilondoloza, wangigcinela nabantwana bami nasesikolweni bahamba kahle, baphumelela ngamandla nje kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, engathi angahlala njalo angigcine nabantwana bami nemindeni yami nezihlobo zami, angiphe njalo lamandla ngiqhubeke endleleni noma zikhona izilingo, zikhona izivunguvungu, kodwa uNkulunkulu ngiyambonga ngoba uyangiqinisa, uyangipha nesibindi, uhlala njalo engikhuthaza. Ngiyambonga kakhulu Baba, nangawe Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu okuhlezi njalo usipha iy'nkonzo, njalo iy'nkonzo zeviki ezisiqinisayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Apostle Nzibande, ngizodlulisa ukubonga kakhulu ukuthi nisihambele ezakheni. Sidlulisa nje ukubonga uMamShabalala nethimba lasezakheni. Sonke sithe sicela ukudlulisa ukubonga okukhulu ngenkonzo bekhona, ibe yinhle kakhulu nje. Siyabonga nje ngakho konke ukhanje lwezakheni. Phinde ngicela ukudlulisa futhi nebandla laphayana Entabeni branch Ladysmith ephethe umfundisikazi T Zwane. Sibonga kakhulu i-support yabo, basondelile kakhulu kuthina, besibambisene nabo kakhulu kukho konke. Siyadlulisa nje ukubonga nje ngakho konke ukubambisana. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Ntsibande, ngibingelela umama Ntsibande, bingelela Khalezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Engibingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyaxolisa Baba, ngizwe ngomnye umzalwane engithayimisa la ukuthi kune-emoji yami engenile layo last week. Ngalo ngithi ngizaxolisa, kodwa manje iyangihlupha lento ukuthi angize ngixolise, ngoba noma ngabe uyibonanga Baba, kodwa iboniwe emazulwini. Akukho kufihlakele ongayi kwambulwa ngenye imini. Egameni likaJesu ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyazithoba kakhulu ngoba nami ama-emoji angiwafuni nala ahamba ekhona, angiwathandi. Kwenzekile nje yangena, ngiyayixolisela. Nenye eyake yangena ngiyayixolisela zonke ngoba angizithandi nami Baba. Sengizwe kakhulu ngazo ukuthi azilunganga Baba wami, ngiyacela ungixolele nasezulwini ngixolelwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Manje nokufakaza, wathi uma ngabe ufakaza ungaqale uxolise, kufuna uqala uxolise kuqala, uzixolisele phambi kokuba ufakaze, ungazenzi lezi zinto kanye. Ngibambe lokho Baba ukuthi angiqale ngixolise phambi kokuba ngifakaze, noma kusasa noma next week. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Apostle Nzibande nomama Apostle Lady Apostle Nzibande egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Baba, ngizobonga uNkulunkulu kusukela ngo-2024 ngingenile ekhaya lethu ngephasika. Izinto ezenzekile ilapho ngiqale khona ukuba nezimpi Baba, ngilwa nemimoya amademoni. Lapho ngithi uJesu Kristu inkosi, ngikhumbula la ngalwa khona
nedimoni elalimnyama lilikhulu liyisigora, lapho lathi ngilwa ngithi ngiyalinqoba lifa liphinde livuke, lapho ngathi seliwile phansi labuya langiqenya, ngaze ngathi mina sengibona umphefumulo somncane, ngathi noma ngaze ngife kodwa ngeke ngiyeke ukuthi uJesu Kristu inkosi. Yilapho la ngiyeka khona Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu nangezwi ukuthi ngithi sengisekhaya lezwi la ngathola khona ukuzwa ivoice kaNkulunkulu ekhuluma nami Baba, engithuma ukuthi ngihambe ngiyotshela umndeni wami ukuthi awusindiswe inkosi uJesu sezubuya. uNkulunkulu wangipha amandla, ngafika Nkosi emndenini wami, ngafike ngasho ngathi uNkulunkulu ngithola izwi elithe akizokusho emndenini wami ukuthi awusindiswe inkosi uJesu sezobuya. Noma ngabe Baba bengakumukelanga, kodwa mina ngiwenzile umsebenzi uNkulunkulu inkosi uJesu angithuma yona. Angithuma lona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngoba ekhaya lwezwi lapho ngifike khona uNkulunkulu wangibonisa kuningi Baba ubufakazi uNkulunkulu akhuluma ngabo phezu kwempilo yami, namandla akhe ngiwabone ehamba nami engithwala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangawe Baba, nangey'ntshumayelo, iy'mfundiso. Siyambona uNkulunkulu esiphilisa Baba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, uNkulunkulu engathi angakubusisa akunikeze umqhele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba uNsibande, ngibingelele ibandla lonke ngokukholwa egameni likaJesu. Ngibingelela umndeni kaBaba uNsibande. Baba uNsibande, ngingumntwana kaNkulunkulu. Ebandleni bengikhonza kulona bengihlupheka kakhulu. Ngiyafisa ukumbonga uNkulunkulu endleleni ehambe nami. Bengihlupheka makukhulekwa noma mhlambe ngesikhathi umfundisi eseshumayela phambili. Kimina bekuba khona izinto ezenzakalayo, kusengathi sivuma izono, sibamba iqueue, nginganakho ukuqonda, ngikhulumisane nomfundisi, hayi naye angichazele ngendlela angichazela ngayo, aze agcine sengichazela nokuthi kuyenzeka enye into kungabi ukuthi uNkulunkulu oyishoyo kodwa kube yisithi. Hayi, ngahlala ngathula. Ngilithanda kakhulu ibandla lami, ngilihlonipha, ngenza konke, ngiwumphathi wemali, ngumphathi wezikhwama, ngikhipha izimemo, ngikwenza konke. Bengithanda labaya abazalwane, nami ngibathanda. Kubuhlungu even ngisho kufika umyalelo ukuthi kufanele angikho endaweni e-right. Ngangikhala, ngahlala ngicanti kwangithatha iminyaka emibili ngihleli ngihlupha-ke manje ebandleni, ngibona kahle ukuthi ikhona into elwisana naleli bandla, kodwa ngingazi ukuthi yini, futhi nginganayo incazelo. Khona la ngake ngayibhala khona, khosi kwafika kimi ukuthi angibhale izono zami engizenzile phansi, ngize ngizibuze, Nkosi, kanti zingakanani, kanti yini le ngangiyenzile kangaka. Ngizibhalele, ngithatha idayari yami engiyisebenzisayo, not knowing ukuthi ngizibhalelani nanokuthi kuzokwenzakalani ekugcineni. Ngizibhale, ngithema ngizibhala half, bese kuthi kuleli bandla engifike kulona kabusha kube khona lo mzalwane othi cha, kodwa-ke kunebandla, kunendawo othi uma ngikubuka ufanele ukuya khona. Hayi, azangifake kule group yasekhaya lezwi. Ngifundile kakhulu, ngiyabonga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uhambile nami endleleni. Sengiyazi manje ngokuvunywa kwezono, nanokuthi lento ibingihlupha sengiyazi, nanokuthi Baba bengima phambi kwebandla ngimele abantwana bakaNkulunkulu, ngingazivumile izono. Ngathi noma ngikhuluma nomfundisi wathi hayi ngizoba nawe, ngizolokhu nje ngikubonisa la uphambo kwakhona, ngimtshele kodwa ukuthi iyaphikisana, kodwa manje nami angazi ukuthi why kuwukuthi akufanele, ngoba njalo uma ngabe ngiya lapha phambili likhona izwi elisho ukuthi akufanele uyoma phambi kwebandla ungavumile. And ngingazi nomfundisi into engiyikhulumayo kube ukuthi akazi ukuthi mhlambe kufanele kwenzakale kanjani. But manje sengiya-understanda, amehlo asevulekile, sengibona ngenye indlela. Mfundisi wami, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni likaJesu. Ngibingelela uMam'Tsibande, ngiyakubingelela Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithumela le VN ngizoxolisa
maqondana nemeseji engayithumela kuwena engazi ukuthi yangena kanjani, kodwa khona ngangiyisendela kwenye indawo. Yangena kuwe, ngiyaxolisa baba kakhulu kakhulu, ngiyathoba kuwe. Ngiyaxolisa nakumoya oyingcwele ngokukuhlupha uthi ubhizi, kodwa besithumela ama-message angasho lutho. Okwesibili, ngayisenda ngoLwesihlanu. Engangingaqondeleke baba ukuthi ngilethe la, kwenzeka nje iphutha isimangaliso. Ikakhulukazi nje ngiyaqaphela angidingi ukuhlupha ngoba ubhizi kakhulu. So umoya wami ushona phansi uma ngabe kukhona into wrong engiyenzile. Ngiyacela-ke baba ukuthi umoya oyingcwele angithethelele. Jesu angithethelele, nawe ungithethelele. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande ekuseni. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonalelwa. Ngibingelele nasekhaya lizwi. Ngithatha leli thuba lokuthi ngixolise iphutha engalenzayo lokufaka i-emoji. Kwangena i-emoji la egruphini. Ngezwa sengitshelwa abazalwane ukuthi kune-emoji ela egruphini. Ngingayibonanga, ngayiphika ngoba ngangingakaze ngiyibone. Ngayicinga, ngayinika isikhathi, ngayicinga, ngayithola. Ngathola ukuthi ubaba usengikhiphile egruphini. Ngathatha ithuba lokungikhuluma nomoya engifake khona egruphini. Ngamtshela ukuthi kungene i-emoji lapha. Ngase ngenza i-VN yokuxolisa. Ubaba wangixolela. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubaba wangixolela. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiphinde ngixolise nokuthi ngibhale isibongo sikababa sa-wrong ngesikhathi ngimbhalela i-message ebengimbhalela yona. Ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba wethu, khaya lezwi nomama. Letha ubufakazi uNkulunkulu wale ndawo. Ngingene kunyanga ephelile nifakwa ngusisi wami. Bendinenkinga yephupho endihlala nivuswa ndikhala kwindawo endisebenzela kuyo. Bendihlala nivuswa ndikhala, fumanise uba kona akuvumelekanga ukuthi silale emsebenzini. Ngalowo mzuzwana nje mhlawumbi 2 hours bebe balale bonke abanye, mna ndingalali. But ndizawuthi ngaloo 2 hours or 3 hours ndivuswe ndikhala, eli phupho linenja. Ndaxoxela usisi wami, wathi wandinika ilinki yokuthi ndingene apha kwikhaya lezwi. Andisenayo leyo nto ngoku. Ndiyathandaza ndithi uJesu Kristu inkosi. Ndiphinde ndize nobufakazi ngoba ndiye ndeva usisi ebefakaza kule ndawo ethi wayethengisa ukudla enikela ngemali erongo, umbane ucothishiwe. Ndiyambulela ke uNkulunkulu ngoba nam lapho ndihlala khona ngenxa yezimo kwaye kwaba khona umfana ohlala la eyadini olusayo. Mna ndiyahlala lapha andirenti. Bendinothenga umbane, bafike ke abantu balapha mhlawumbi u-2 days. Mhlawumbi mna ndigodukile bawusebenzisa umbane. Athi umfana mayeripota ukuthi umbane awusekho uyaphela, kuthiwa zatsho kum. So yamphatha kabi ke leyo nto. Wadicayida ukuthi uzawucupha umbane. Wathi mna andingeni ndawo yandazi uba ndiyakholwa kakhulu. So kuye kwaba neentsukwana ke lo mbane awucuphile. Kodwa ndithe mandimamela ubufakazi ndaya kuye ndathi ndicela ayisuse leya nto. uNkulunkulu uzawundipha amandla, andiphe imali ndizawuthenga umbane ngoba kurongo. Ndiphinde ndize nobunye ubufakazi ngoMgqibelo. Ndithe mandisiya emsebenzini kunalo mzi ndihlala ndidlula ngakhona kunezinja
Sikhongothe ngale mini futhi ziphume zize straight kum. Uthe masengisithi ayizifikile ke ngoku. Ndathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Izinja zavele zayeka ukukhonkotha zajika zabuyela kubo kwazo. Ndima nokuphakamisa amandla womthandazo walapha ekhaya. Ubaba asinceda ngawo kakhulu, sengathi angangadinwa sithi sifumane imfundiso apha ezisikhuthazayo, ezisikhulisayo, ebesingazifumani emabandleni wethu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomndeni wakhe wonke, nabazalwane basekhaya lezwi nabasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizobonga uNkulunkulu ngangenzele kona. Ubaba uhlale efundisa ukuthi umuntu mezofakaza akasho ukuthi uzobonga uNkulunkulu ukuthi umgcinile, ngoba sonke siyagcinwa, ngoba lokho kumenza ukuthi ubaba agcine edlekelwa isikhathi ngento engekho. Masilethe ubufakazi bangempela, nami ngibona ukuthi ubaba uqinisile. Ngihlala ngifisa-ke baba ukuveza ubufakazi, kodwa nje bengilindile nami ukuthi kuze kube khona into eyenzakalayo ukuze ngithule ubufakazi bangempela. Ngiyabonga kakhulu baba ngeyifundiso nabufakazi babazalwane obusiqinisayo endleleni. Nanokuthi-ke baba ngithe i-ayini yavele yathula yangabe isavuma uku-ayina, yakhipha amanzi. Mangithi ngiyaqhubeka lutho yangavuma i-ayini, ngayithatha ngayibeka. Ngase mangifika la endlini ngathatha i-ayini ngaguqa, ngavula abaseRoma 10:9, ngasho abaseRoma 10:9 ngaqeda. Mangiqeda ngaphinde ngakhuleka-ke ngabeka ifoni khona e-ayinini. Ngakhuleka-ke sengimcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi, anginayo imali yokuthenga enye i-ayini. Ngiyakucela Nkulunkulu ukuthi lokhu ukwenza kwabanye abazalwane basekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, ngizwe ubufakazi ukuthi kwenzeke lokhu. Iy'tofu ziyavutha, amagesi ayavutha engagcwalisiwe. Nakumina Nkosi, ake uphinde ungenzele lowo mangaliso, ngiyakucela. Ngakhuleka baba, ngakhuleka. uNkulunkulu wangisiza. Ngathi mase ngithi ngiyayithatha i-ayini ngiyoyiplaya i-ayini yavele yavutha. Ngizokuthula lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu ungenzele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, uNkulunkulu ukugibele nezinto nje ubaba asenzela zona izwi likaNkulunkulu nakho konke nemkhuleko. Siyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela ubaba nomama umpostoli, abazalwane bonke basekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngicela ukuletha ubufakazi ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiqale ngenyanga iphelile, ngabona ngilele, ngangilele ntambama, ngazibona ngilele futhi khona ephusheni. Ngezwa kukhona into engihlala ohlangothini lwami laka-right, la ngenhla egxalabeni. Le nto ethi mayihlala ngezwa ukuthi iyahlala futhi iyawusinda umzimba, inokuchoka futhi umzimba uyachokheka kusuka phezulu kuye ezansi kancane kancane. Ngavele ngathi uJesu Kristu inkosi. Yavele yasuka ngaleso sikhathi, yaphakama ngaleso sikhathi. Kwangathi yangibuka, yathi suka yayihamba, kanti inyoka ngayizwa futhi ikhipha ngesikhathi iphakama, yakhipha namazinyo, yayisifaka amazinyo la egxalabeni ngakwa-right la yayikade ingisinda ngakhona. Ngiyibona ukuthi inyoka eyayinkulu ngale ndlela, le nyoka le okuthiwa umuntu iyamgwinya, ngoba indlela yayinkulu ngayo isihamba. Ngayibona noma isihamba, yayiyelo, inombala oyelo ngathi namabala amhlophe. Inkulu, yagudla yaze yawusithela. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi uyinkosi nomsindisi impela. Isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Namhlanje ekuseni ngiphuphe nginento esebeleni, ongazuthi ngiqale ngiyizwa lento engazuthi ibiqinile, iya ngokwanda, ithe isuka iba ngangebhlokhi, like ibhlokhi lensipho.
ngathi ngibone ngicula sona isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngacula ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngibona lento yayivele itshwama yaphela, kwangathi iyavuthuka, kwangathi kuvuthuka inhlabathi. Laphela lelo bele la bekukade sekuyisigaxa khona besisikhulu sikuqinile. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi nasebusuku uyasilwela izimpi, ngisho emaphusheni eziplantwa usathane ngamaphupho. Ngaleso sivumo ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabatshela ngisho ekhaya, ngibasendele ngibatshela ukuthi noma bevuka noma belala bakhuleke umkhuleko wabaseRoma 10 basho emva kaMphostoli noma bevuka egameni likaJesu. Ngiyawubona impela umsebenzi waso. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi bamphostoli. Ngiyabingelela bamphostoli nakumapostoli ekhaya lezwi nasentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizobonga uNkulunkulu Baba ngenkonzo yesidlo yangesonto. Ngibonga ukuthi ungiphendulile esicelweni sami ebenginaso. Ngiye ngangena umkhosi we-3 days ngimcela uNkulunkulu ukuthi angisize. Nginenkinga yokuthi uma ngifunda izwi ngiyazela, noma ngisenkonzweni ayipheli inkonzo ngingazelanga. So ngakhuleka ley'nsuku ey'ntathu. So bengazi ukuthi isono ngazivuma esokudla isidlo, ngoba la ngangikhonza khona ngangikhonze enkonzweni yomthetho. So mawuqeda ukukhonfema nje ubulunga, usungakhona usungadla-ke isidlo. So bengisidla-ke ngingavumanga izono ngoba izona zivunywa. So ngazivuma leso sono, ngayitshela ukuthi hayi, kusho ukuthi konke kuhambe kahle ngoba hayi mina angifanga. Kanti angazi ukuthi ngithola ubuthakathaka bokuzela, ngilale mangifunda izwi nasenkonzweni ngaphumi inkonzo ngazelanga. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungiphendulile, ngathola ukuthi ingoba ngadla isidlo senkosi nginezono, ngingazi ukuthi kuyisono. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi angenzele umusa nami ngikhona ukuthola ukuthi kanti yini lobu buthakathaka enginabo, kanti yini. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngawe. Ngimbonga ngokunxusa ngabaseFesu 6:19 engathi angakugcina nje konke nomndeni wakho niphile nje. Siyabonga, siyafunda. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba mphostoli. Ngifisa nje ukudlulisa lokho baba okwenzekayo empilweni yami. Khona usuku engangilalele ngalo inkonzo, kade kunenkonzo yaseBhamshela. Ngayilalela nje ngizolala. Hhayi, yangibusisa nje kakhulu ngendlela okwakwenzeka ngayo nangendlela okwakushunyayelwa ngayo. Ngezizwa nje ngibusiseka. Ekuseni mase ngivuka, bese ngivuka ngenze lokho engikwenza ukuhamba iy'ngane zesikoleni. Ebese ngibuyela embhedeni ngithi nje ukulala. Isithongana nje esincane esafikayo. Khona into eyenzakalayo eyangimangalisa. Kwakungathi emhlabeni, umhlaba umhlophe njengoba ubona amafu noma yiqhwa. Kumhlophe nje yonke indawo. Kuyakhephuzela engathi nje amafu. Kunenhlokomo, noma inhlokomo ngingayizwanga ukuthi kwakuhlokonywa kuthiwani, kodwa njengoba kunenhlokomo emhlabeni. Kodwa kungeyona futhi inhlokomo yokukhala. Kusanhlokomo engazathi iyahalalisa, ukuhlokoma nje emhlabeni. Kumhlophe kuthe qwa. Uma ngisabuka lokho ukuthi emhlabeni makumhlophe kanje kuzohambeka kanjani. Kwangathi khona indawo esihamba kuyo
nabanye abantu engangihamba nabo kodwa angibabonanga ukuthi awubani. Esasingahambi phansi, sasihamba phezulu. Sihambe ngathi sihamba entweni eyifu esihamba ngayo. Ingqondo yami ingitshela ukuthi ngoba nakho emhlabeni ngiyabona kumhlophe kodwa akukho umuntu okhona. Kodwa kunalabantu esihamba nabo. Ngiyibuza ukuthi pho kama sihamba kanjena ngoba ngathi manje sihamba ngefu noma sihamba ngeqhwa siya kuphi. Kodwa kubonakala ukuthi khona la siphikelele khona. Ngavele ngaphaphama, ngaxakeka nje kodwa enhlizweni yami nganginokubusiseka nje. Ngilala ngendlela engangiyizwa inkonzo nomkhuleko wawuyiyo. Ngathinteka nje emoyeni wami, kwakhona izinto ey'ningi ezenzakalayo. Uma sekuqhamuka leli iphupho leli, ngambonga nje uNkulunkulu, ngamdumisa. Ngiyabonga kakhulu Baba uMphostoli, uNkulunkulu ame nawe. Siyabona ukuthi konke okwenzayo awuhambi wedwa. Khona izinto uNkulunkulu azembula njalo ozikhulumayo, sisizakale singabazalwane, sisizakale nanemindeni yethu uqobo ngoba lezi ntshumayelo sezisabalala ngisho emndenini yethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, anithwale Baba, anigcine, anilondoloze. Lokhu uNkulunkulu akubekile kukhulume njengoba kunjalo. Siyasizakala, siyathoba kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kuBaba uNtsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Nami ngithi nje angizobonga uNkulunkulu kakhulu, kumdumisa nokumbabaza ubukhulu bakhe namandla akhe nokuthembeka kwakhe ngazikhathi zonke. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukudlulisa nje ubufakazi ukuthi nginengane lana ine-symptoms like ze-autism, so ispeech sakhe singekho sihle kakhulu, kodwa ngizombonga kakhulu uNkulunkulu. Uye njengokuthi bengimane ngimkhuleka Nkosi uJesu, ngimvumisa baseRoma nje ngithi athi uJesu Kristu uyinkosi. Uye uye Baba waphasa kahle kakhulu ngokuJuni nje, waphasa ngo-level 7. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngisho nespeech sakhe siya-improve. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because bengithi ngoba ngine-disability sengithi nengane shuthi affected-ekile, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyawenza umsebenzi empilweni yakhe. Ngiyambonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya kaNtsibande, ubaba uNtsibande, ngibingelela umama uNtsibande, ngibingelela abazalwane basekhaya lizwi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngiyabonga ukuthola leli thuba lokuba mkhulu ngixolise Baba ngokufaka i-emoji. Bese ngibonga Baba nethuba onginikeze lona lokuthi uphinde ungibuyisele. Ngiyamnxusa nje uNkulunkulu ukuthi kungaphinde kwaba kwenzeke. Ngibonga nabazalwane abangixwayisa ngesikhathi kungene i-emoji. Ngiyabonga ukuthi usungibuyiselile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyaxolisa Baba ukudelete. Kusuke kwangabekeka kahle. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uMphostoli, ngiyakubingelela nomama nabazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyathanda abazalwane ukuthi ngidlulise ukuxolisa okukhulu kwezinkonzo zikaJulayi lapho sekudliwa ukhona umzalwane engangena phambi kwakhe kanye nendodakazi yami, kunesiyena yedwa ulayini uvele usukhona emva kwami. Inhliziyo yami ngayitshela nje ukuthi ngaxolisa kuyena isono ngizosibhala, kodwa manje kuyabekeka enhliziyweni yami ukuthi akusiyena yedwa engamngenela, bakhona nabanye ababona ababe ngemuva kwami.
Kubona bonke abazalwane ababonayo khaliza entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Bazalwane, ngiyacela ukuthi ningixolele, ngiyaxolisa kakhulu. Ngonile phambi kaNkulunkulu, ngonile futhi naphambi kwenu. Ngiyacela ukuba ningithethelele. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelele kubaba umpostoli, ngibingelele kumama umpostoli, kubazalwane bonke egameni likaJesu Kristu ophilayo waseNazaretha. Baba, ngiyabonga kakhulu. Ngithatha leli thuba baba lokudlulisa ukuxolisa ukuthi last week kwenzekala iphutha, wafoneleka ngephutha baba, kwaze kwakabili. Ngizocela baba inkonzo yentethelelo kubaba uNkulunkulu nakubaba uNsibande ukuthi baba ngenze iphutha kakhulu. Kwenzeka iphutha, ngiyathoba. Ngiyasithoba kakhulu baba. Ngiyacela inkonzo yentethelelo ukuthi wafoneleka ngephutha. Ngicela inkonzo yentethelelo baba, ngiyasithoba. Ngiyathoba kakhulu. Ngiyathoba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wami, ngiyabingelela ntambama ngegama likaJesu. Baba Nkosi yami, ngiyaxolisa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho naphambi kobuso bamazulu, phambi kwaNkulunkulu. Angazi efonini yami kuye kwacofeka, nginganakile efonini, ngizwa abazalwane sebengithinta eceleni ukuthi hayibo, mzalwane nakho usufake i-emoji. Ngiyaxolisa baba kakhulu. Ngiyazithoba nje phambi kwakho ukuphula umthetho wegroup, ngimoshe umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa baba wami ngegama likaJesu, kodwa ngiyisusile i-emoji. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama, ngibingelela umndeni wonke waNsibande, ngibingelela ekhaya lizwe entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga ukuba sekhaya lezwe, ngibonga ukuba sentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. La sibonelelwa khona siyafundiswa uJesu Kristu inkosi. Baba, long time ago I was praying for abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Ngangingazike, ngangingenaso lesi sithombe sesikhona njengamanje. Kodwa nje kwakufika kimi ukuthi njalo sasiba ngomsombuluko kwakuyiba inkonzo yemkhuleko. Ngangingathandi-ke nokuyigeja, ngingabibikho ngayo. Kwakuthi noma umoya wombuso uvuka, kodwa ngangingafuni ukugejwa inkonzo yangomsombuluko. Ngangingalova ngoLwesithathu nangoLwesine, kodwa not umsombuluko ngoba kwakukhulekwa. Ama-prayer item engangiyiveza abantu benhliziyo kaNkulunkulu, abantu abashisekela uNkulunkulu, abantu abathanda uNkulunkulu, abantu azothi uNkulunkulu baba mayethi akushonelwe bashonele, bangathi leyana namhlanje namhlanje kumakhaza. Anginami ngangakwazi, engangikhulekela, kodwa ngiyawabona ama-results namhlanje. Ngiyambonga uNkulunkulu baba entabeni, noma ngithi ekhaya lezwi ngangingekho vele nakhona-ke nje uba vele ngangisesontweni lapho engangicabanga ukuthi ngisendisiwe khona. Kodwa nje ngize ngidlela izono-ke kumnandi konke. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungifaka ekhaya lezwi. Ngiyabonga uNkulunkulu baba ngokungihlanganisa nabantu benhliziyo yakhe, abantu elithi singizitho ngamunye emzimbeni kaKristu. Kule ukukhuleka ngangifisa ukuthi ngangithi umzimba makhona isitho esingekho, umzimba lo uyalekha. So
ingqondo iyona econtrola everything eyenza kwenzeke. Amakhala uyahogela ukuthi khona sekunuka okungafanele kube khona. uJesu Kristu inkosi, siyabonga, siyabonga ekhaya lezwi, siyabonga uNkulunkulu esemsebenzini esebenza, abazalwane beyinikele. Yonke into beyenza fast, yonke into beyenza ngothando, ngokuyinikela, ngokuyimisela. Siyabonga bakithi, siyabonga uJesu Kristu inkosi, abagcina abazalwane bonke, aligcine ibandla, awugcine umzimba kaKristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa baba Ntsebande, ngiyabulisa nangomama Ntsebande, ngiyabulisa kubazalwane bonke basentabeni yethu kaJehova, ngiyabongelela. Ndithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ndifana ubufakazi baba Ntsebande malunga negama elithi uJesu Kristu inkosi. Ndiye ndaba nephupha kule veki ephele ngolwesithathu, ingathi ndilapha endlini yam eKapa ndiyathandaza sebusuku ndinxibe i-night dress yam. Ndithi uJesu Kristu inkosi. Xa ndisithi uJesu Kristu inkosi bephuma umlilo apha kum emlonyeni wam. So ingathi kukhona umntu ongumama othambise ikhalamine onxibe iskipa esibomvu apha ngezantsi ubhenqelela amabhayi abhenqela zizangoma. Engathi uphuma kwinkonzo ekhonza umastanda wam ekuthiwa iRevelation ekhonza abantu abaphantsi. Ayilibizi igama elithi uJesu Kristu inkosi, abasebenzisi neBhayibhile. Ingathi uphuma phaa engathi ebisize apha eyadini. So ingathi kwekele ke ndilibize igama umane buyumfa, umane ebhekela azothi ke ngapha kum undisebenzisa kakubi ndeli gama ulibisayo, ngoba kaloku andikwazi ukwenza umsebenzi wam kakuhle ngenxa yeli gama lakho ulibisayo. So ingathi bendisithi xa ndisithi uJesu Kristu uyinkosi efemelini yam, mhlawumbi ndibise igama ndithi uJesu Kristu uyinkosi emyenini wam, lo mlilo uhambe ufike umyenini wam ufike umbiyele. So ingathi kwalapha embonweni ke ngoku ndaphinda nangathi ndisesilalini endlini kamama, ingathi ndiyathathaza phaya ndithi uJesu Kristu uyinkosi endlini kamama. Ndaphinda ndabona kwalo mama ngathi uphaya, ngathi uthi undisebenzisa kabuhlungu ngeli gama ulibisayo, andikwazi ukwenza kakuhle umsebenzi wam ngeli gama ulibisayo. So ngolwesithathu umyeni wam ebe-off, ngolwesine waphangela. Uthe uphangela kwakhe ngolwesine kwaba khona omnye ubhuti asebenza naye obe-involved kwi-car accident. So uthi ke ngoku bonke abantu baye bacinga faba nguye, beza kuye baye bemfonela into yoba urayithi na, wapho ubefowunela nangabantu abaseofisini kusithiwa nguye obe-involved kwi-car accident. So ndiyabulela kakhulu igama elithi uJesu Kristu inkosi, ngoba mhlawumbi ebezaba involved kwi-car accident, but ngenxa yegama elindilisebenzisayo ndilibiyela ngalo ndisithi uJesu Kristu inkosi. Uye akabekho involved kwi-car accident ngoba lo mama ebenxibe iskipa esibomvu nomyeni wam naye unxibe iskipa esibomvu emsebenzini. Ndiyalibulela kakhulu igama elithi uJesu Kristu inkosi, masilisebenziseni ngoba liyasebenza kakhulu, linamandla. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Cela ubingelele uba kumpostoli Ntsibande noma umpostoli Ntsibande nebandla lonke lasentabeni yendlu kaJehova nebandla lekhaya lezwi nabazalwane bonke. Ngicela ukudlulisa nabo ubufakazi baba. Kuleli sonto eliphelile ngithole ukuthi umzukulu wami ugulelwa ingane, wayisa esibhedlela osindisweni ngoba ubuhlezi ngakhona ngako-Verulam. Ngithe ngizwa kwathiwa usela i-Albert ngiseduze nami. Ngaphuma-ke enkonzweni ngesonto, ngahamba ngathi ake ngiyongena u-2. Baba, ngayifica ingane ifakwe inxanxathela yamapayipi, umzimba wonke nje inganyakazi. Ngase ngiyivulela umkhuleko wokunqoba, ina-2 months le ngane, bekuyinto nje bithulile nje. Ngayivulela umkhuleko wokunqoba baba, ngase ngiyakhuleka. Ngasho ukuthi ukuhlala kukho ngikuhleli ngoba vele ngihlezi nomuntu othule nje. Ngabuya-ke ngeza la ekhaya, uma ngifika la ngo-5 to 4 uma wakhe ungisendela imeseji, ungisendela isithombe sakhe evuka evula amehlo. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ngokusilethela wena nje baba Ntsibande. Kudala umuntu ehamba ehla enyuka engalitholi iqiniso. Namhlanje siseqinisweni kufanele silandele iy'mfundiso zakho baba. Siyabonga
kuNkulunkulu Baba, ngawe Baba uNsibande, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu ngenkonzo yange-15 July la khona Baba wokhulekela ukukhululwa kwabantwana ababechathwa, abantwana abalahlwa, abantwana ababegcatshwa ibala. Ngiyambonga Baba uNkulunkulu ukuthi nami wami umntwana wakhululwa kulokho engangimenza khona samncane. Emva kwalokho Baba sengilala ngiphupha ngathi kunoplastiki abawu-2 ngaphandle bakadoti asebegcwele, abalayishiwe asebelindele ukuthi ngiyobalahla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kwavele kwagcwala enhliziyweni yami ukuthi umntwana ukhululiwe. Emva kwalokho Baba umntwana wavele wathola umsebenzi, wasayina i-contract. Uqalile nge-1 August wayesayina i-contract nje, uqalile emsebenzini. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu ngokusivusela wena kulezi nsuku kweze kwavuka izwi lenkosi uHosea 4:6 uthi abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngasekugcineni uthi kalokhu wena ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakubakhohlwa abantwana bakho. Siyambonga uNkulunkulu Baba ukuthi asivusele wena uzosifundisa, uzosilekelela. Siyambonga uNkulunkulu Baba, ngithi nje udumo lonke uNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyabonga kakhulu Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Dr. Nsibande, ngibingelele nomama udokotela umama Nsibande egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Baba ngiyasithoba kakhulu ngesono engisenzile, ngenza i-VN edlule 3 minutes. Inhliziyo necala iphumule, angiphumile enhliziyweni yami. Isono engisenzile ngiyaxolisa kubaba umpostoli, ngixolise nakuNkulunkulu Baba ngesono engisenzile. Ngicela ubaba angisithethelele lesi sono engisenzile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama umpostoli, uJesu Kristu inkosi. Baba ukhuluma noKhupulo kaMkwena eSoweto branch. Baba ngiyaxolisa kakhulu, ngicolisa kuJesu Kristu, ngicolise nakuwe baba nomama umpostoli Nsibande. Ngiyaxolisa kakhulu, ngenze iphutha elikhulu kakhulu. Ngisho ukuthi ngenze isono ongothi ngifake emoji. Baba ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Ngicela ukuthi ungixolele baba nomama umpostoli, ngixolele noJesu Kristu angixolele ngephutha leyo engilenzile kakhulu. Ngiyasithoba kakhulu baba, ngiyasithoba phambi kwakho, ngiyasithoba phambi kwezulu, ngiyasithoba baba. Ngiyacela lingixolele nge-emoji engingangayifaka egrupini yasekhaya Elizwe. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa ngokusithoba kokukhulu. Ngiyaxolisa baba, ngicela lingixolele. Ngicela ukuthi ngingeniswe futhi ekhaya Elizwe. Angeke ngisaphinda, angeke ngiyafunga, angeke ngisaphinda ngifake emoji. Kuye kwayenzeka iphutha elikhulu ukuthi bonakale ngifakile emoji, kuyenzeke iphutha elikhulu baba. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa kakhulu baba Nzibande, ngiyaxolisa nokumama uNzibande, ngiyaxolisa baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.
Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngiyabingelela mama umpostoli, ngiyabingelela ebandleni lonke intaba yendlu kaJehova, kuyabonelela ikhaya lezwi, ngiyabingelela abangcwele bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngizocela ukuxolisa ngomhla ka-4 ngilalela inkonzo, kwangena i-emoji, kwaba nabazalwane abawu-2 abangibhalelayo. Ifoni nje sengiyibekile ngilalela inkonzo, bayasho bathi mzalwane sicela usikhiphele i-emoji. Ngiyayithoba kakhulu, ngiyaxolisa nakubo ngaxolisa, kodwa phambi kaNkulunkulu nasegruphini nakubaba umpostoli angaze ngixolise. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela uxolo baba umpostoli naphambi kaNkulunkulu nabazalwane bonke. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, ngicela ningixolele bazalwane. uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, bingelela ubaba, bingelela nomama entabeni kaJehova. Ngiyabonga baba, hlangana nekhaya lezwi ngizizwa ngakheka, ngizizwa uNkulunkulu emuhle enhlizweni yami. Kusakho ukuthi masiney'mbuzi masingazidayiseli abantu ngoba kusuke kuyokwenziwa amasiko athile, nathi siyahlanganyela nalowo ngxenye. Baba, siyabonga ukusifundisa ngoba nami nginazo iy'mbuzi bengingazi. Sengiyazi-ke manje ukuthi kufanele kube yini engingayenzi. Ngiyabonga baba, ney'nkukhu siyabonga baba. Kusakho ekhaya lezwi sizalwa kakusho usuku nosuku. Siyabonga nemiyalezo osithumelele yona. Siyabonga baba, uNkulunkulu akufihla, akugcina, akulonde njalo. Jesu Kristu, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Kuyabonelelwa bese ngibona wena baba ngendlela obhizi ngayo ngomsebenzi kaNkulunkulu. Ngisakubuka bese ngibona umbhalo obhaliwe ngesandla esikhulu ukuthi kuyabonelelwa. uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba ekuseni, ngiyethemba ngigcinekile ekhaya. Baba ngicela ukwethula nje ubufakazi usami. uNkulunkulu indlela angisize ngayo kade ngisesibhedlela. Ngiyabonga nje umusa kaNkulunkulu ukungiphilisa. Ngize noma ngisazobuyela kudokotela-ke for uku-check ezinye izinto ey'thile, kodwa nje ngezwe umehluko omkhulu emva kokuthi ubaba engiphe umkhuleko benomama. Lokho ngiwulalela ngiphindelela noRoma 10. Ngiyambonga uNkulunkulu ukungiphilisa. Ngangena esibhedlela nje izandla zazibuhlungu ngoba bathi inkinga isekuhambeni kwegazi emzimbeni, okwenza ukuthi kugcine bese ngathi namathambo. Izandla zazibuhlungu kangangokuthi mina bengingasakwazi ngisho ukugeza izitsha, ngithunukala. Uma kuthiwa ngigeza izitsha nje endlini ekhaya bengithunukala. Sengisizwa nje osisi nokuwasha-ke, uthole ukuthi angikwazi ukuwasha kahle, bayangisiza ukuwasha, kodwa nje ngizwa umehluko omkhulu njengamanje. Ngizwa umehluko omkhulu. uNkulunkulu uyangiphilisa ngomusa wakhe ngoba ayisekho ubuhlungu nje, sezingcono kakhulu kunalesa sikhathi engangene ngaso esibhedlela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu umusa angenzele wona. uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu wenyama yonke. Ngiyabonga kakhulu. Kuhle ukuhlala enkosini singasuki kuyo ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu uyangenelela kuzo zonke izimo esibhekana nazo empilweni. Akukho kumehlulayo. Ngiyabonga kakhulu baba umkhuleko owangipha wona, ninomama nangipha umkhuleko. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu wenyama yonke. Ngithemba ukuthi nawo lawo ma-results amanye ngisawalindile. Udokotela wagcina ethathile enza i-blood test,
Nginethemba lokuthi akukho okutheni abazokuthola kuwona ngoba ngithembe uNkulunkulu yena yedwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngangizokuthumela ubufakazi ngaleli langa kade ngisanda kuphuma esibhedlela ngakhumbula ukuthi kambe kusukela ngoLwesihlanu kuzobe yisonto akuthunyelwa lutho. Ngoba nengqondo phela ibuye ibe sengathi nje iyadongeka uma wadulela esibhedlela ungekho ekhaya. Ngagcina ngasathumelanga-ke ngalezi iy'nsuku kade ngisanda kufika. Ngiyabonga kodwa uNkulunkulu ngipha leli thuba nje lokuthi angiphilise, kuwumusa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi babe. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele kumake, ngibingelele nakubabe, nakubo bonke bazalwane, ngithi Jesu Kristu inkosi. Babe, ngitocela ukuxolisa kuwe nakuNkulunkulu. Ungixolele, naye uNkulunkulu angicolele, ahlele esihlalweni sakhe sebukhosi. Emaphutha ngibe nawo maningi. I-VN yekugcina lengathi ngiyayihambisa, ahambiseka abamabili. Lena lenye iyahambiseka ngikutatadela beyide lutho. Nganalutho abese yahamba abamabili. Nema-emoji-ke Nkosi yami babe akhavateka lamanye bengibhalela umzalwane kabili labe kafaka i-emoji kwakhanza ukuthi ngekungadi sekuthi you. Sengibona sekubili sengiyanaka-ke kuthi kusho ukuthini ukuthi you. Sengiyachavata sekuyabona ukuthi kusho ukuthi nami bese ngifakela enye kwaba kabili. Lenye-ke yangena ngeliphutha nawo abamabili. Ngasheshe ngawabona-ke angabonakala egruphini. Lokusho ukuthi babe uNkulunkulu yena wawabona ngoba kude lokufihlakele kuye. Nekulalela tinkonzo-ke ngihamba ngento imisebenzi noma ngilele ngiphindze ngiguqe nasembhedzeni. Nekokuthi-ke nawe wawuguca ucela utimpahla. Ngevale ivi lathile abanye abamesabi uNkulunkulu. Kwaba buhlungu. Ngiyacela luxolo kakhulu Nkosi yami babe ungithethelele nababe uNkulunkulu asesihlalweni sakhe sebukhosi athole ukungithethelela ngemaphutha ami lengonile. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Nangekushaya-ke ukhanze ukuthi sekuchavateka kule nombolo yasekhaya lezwi. Sekuyashayeleka kuyo kwaba kabili. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ekuseni ngiyambonga uNkulunkulu sesigcinile. Ngibingelela khaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa bamthibane umamthibande. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, kuyavuka kimfakazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokulalela nje abantwana baNkulunkulu abafakazayo. Kuyavuka nje nakimi uthi ngelinye ilanga kwakwenzeka enye into. Ngikhuleka ngibambe nje umkhosi ka-3 days. Umbonga nje uNkulunkulu ukuthi usangigcinile kuze kube lesikhathi sanamhlanje. Usenami usangithwele. Ngingene lo 3 days amathi iy'kole zazivalile bazivalele nje ukuthi kukhona umntwana ovakashile la emsebenzini wakhona la ekhaya womfana. Hawu ngithandaze lo ngithandaza. Bese ithi le ngane ikhuluma nenye ingane ngale dining room ethi ilokhu isinaka ngalo Jesu Kristu inkosi njalo nje ngalo Jesu Kristu inkosi. Thina singamazi asimazi thina lo Jesu Kristu inkosi sinaka ngaye. Hawu Kasi nje ngabuka nje ingane ngathi hawu ongamadimoni evuka enganeni uNkulunkulu wami. Ngayibiza ingane ngathi mbizi ngathumela lo munye umntwana ngathi mbizi lo.
weza ngathi ngizomala yangigolozela ingane bazalwane yangibheka yazi ukuthi yangibheka ingane ngayibuka ngathi uJesu Kristu inkosi ngathi uzala ngayimisa phambi kwami ngathi ishono kathathu ukuthi uJesu Kristu inkosi yangafuna ingane hayibo yangafuna ingane bazalwane yangafuna yangibuka yagcina ngokusho kodwa uyibona nje ukuthi noma isho nje ayifuni yadawutha nje ukuthi ingasho leli gama. Hawu Sathane bazalwane asikhulekeleni abantwana. Hayi abantwana bethu. Hawu Jesu siyakunxusa namanje isikhona bazalwane ngiyanicela abantwana sibakhulekise abantwana. Sathane usengena kubantwana uyabasebenzisa ngale ndlela le yokuthi ngeze sibone ukuthi uSathane uyabasebenzisa abantwana bethu. Ngiyanicela bazalwane asilweni lempi asilweni mangibonile ukuthi uSathane usebenzisa abantwana-ke manje ngalesivumo esithi uJesu Kristu inkosi ingane azilifuni ziyalwa. Hey Jesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli. Ngiyethemba uNkulunkulu usangigcinele. Ngithanda ukuxolisa kakhulu baba uNkulunkulu, baba umpostoli nasekhaya lezwi ukuthi ngifake i-emoji ekhaya lezwi ngephutha. Ngithanda ukuxolisa kakhulu. Ngiyazithoba ngiyezehlisa kakhulu angenzanga into enhle phambi kaNkulunkulu naphambi kwenu ekhaya lezwi bafethu naphambi kwakho baba uMtsibande umholi wekhaya lezwi. Ngithanda ukuxolisa kakhulu ngesenzo sami esibi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi in Jesus name. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umama ekhaya lezwe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyathoba ngenza nje le message ukuzoxolisa ngonile kuNkulunkulu nasegruphini. Ngiyacela ningixolele kakhulu. Ngaye emavikini amabili adlule ngaye ngangenelwa i-emoji ngivule inkonzo kuze kwakabili ngiphuthume emva kwalokho bese ngiyobhala phansi isono kuze kodwa ngizwe ukuthi angikhululekile. Sengize ngezwa lo mzalwane namhlanje ochazayo ukuthi uthe uNkulunkulu awonanga kimi ngedwa kodwa nakwabanye abazalwane. Ngakho nje ngidlulisa ukuxolisa ngithi ngonile ngingcolisile igroup kaNkulunkulu, ngonile kuNkulunkulu nakuwe baba uMsibande nakubazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela kakhulu ukuxolela uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Cela uthathe ithuba ngibulise utata wethu utata umpostoli Nsimande nomama ngiyambulisa wabefundisi ndiyabulisile bonke abangcwele igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Tata ndithi mandidlulise obubungqina obumangalisayo. uThixo uyandimangalisa imihla yonke. Nkosi yam ndiyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi. Ndiyambonga uNkulunkulu ayindisweli izibongo bangcwele. Thixo undenzele isimanga. Lithe ngenye imini utata Nsimande ebethetha apha efundisa esithi abazalwane akufanele ukuthi sibe ngabantu abanamatyala. Yaba buhlungu inhliziyo yami ndathandaza uNkulunkulu ukuthi andincede ukuthi nami ndibhatala amatyala ndinamatyala amakhulu. So bendityala i-92,000 kwaCapitec. Ndandithathele for ubuilda ii-flats endlini. Ngoku le mali ucaba kunzima ukuyibhatala. So last week ndiye ndathandaza ukuthi uNkulunkulu kandincede ematyaleni wam. Kuye kwadlula nje i-5 days uCapitec wandenzela i-SMS esithi bafuna useklisha ityala lam le-92,000 rand. Mandihamba ndiyobhatala i-27 rand something. Let's round off i-28,000.
kwathi manje ndiyobhatala le 28,000 from 92,000 ndiyobhatala i-28,000. Yho, yamangalisa bangcwele uNkulunkulu. Ndiyambonga uJehova, ndiyambonga uNkulunkulu, ndiyambonga uThixo ngawe tata wethu. Tata Nsimande, ndiyambonga uNkulunkulu. Ininzi into etshintshileyo empilweni yam, kuninzi endingakusho bangcwele njeba ukuthi ingenxa yesikhathi. Ndiyambonga uNkulunkulu, ndiyambonga uNkulunkulu. Akusikelele uNkulunkulu tata wethu, asigcinele wena uThixo wethu egameni kaJesu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba Msibane, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukungiletha le message ngoba ubaba eshilo ukuthi ubhizi kakhulu, ama-message maningi. Jesu Kristu inkosi baba, kodwa baba ngicela kusho into eyenzeka izolo ngoba siday number 3 nje emkhosini. Hey baba, izolo ngicishe ngafa. Nkosi uJesu, and bengizofa ngesihogweni, yazi uNkulunkulu wami. Jesu Kristu inkosi baba, shuthi bengilalela inkonzo eKhalezi. Mangiyilalela inkonzo, ngiyilalele Moses sengizoyiqeda inkonzo, bese kufika into futhi izwi likaSathane la mesithi hawu ugcine uthi uyangena Facebook wangangene sibuyi network, mathi ngidonsa phezulu ngiyabona network ngabe sibuyini, bese ngiyayiphoza inkonzo ngihambe ngiyologga in ku-Facebook. Mathi ngiyaqala nje ngithi ngiyangena ngizwe ngibhocobala. Mangibhocobala ngizwe ngathi ngishiya umzimba. Mangishiya umzimba vele ngizwe ngishiselwa. Ukushisa engingakwazi ngizwe ngishisela lapho izulu belina kumakhaza lezi nsuku lezi, izulu lelina ngizwa ngishisela ngithi hayibo, inhliziyo yami kwenzakalani Nkosi Jesu. Bese kufika inhliziyo yami ukuthi hayi wena unqamula ukulalela kwaNkulunkulu, uyohlala enkundleni yezoni, uyolalela izoni, unqamula ukulalela kaNkulunkulu. Bese ngithi uJesu Kristu inkosi, pheze umzimba wami Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiphuma ku-Facebook ngizwe ngibhocobala, ngizwe umzimba wathi emva lokho vele ngakhathala. Bese ngithi futhi enhliziyweni yami hayibo, mina benganakile, ngisho enhliziyweni ngithi hayibo, mina benganakile and ngila eromini ngingedwa, sokuthi angiphume ngimemeza mama ukuthi hayibo nakhu ngifa. Bese enhliziyweni yami hayibo, mina benganakile, ngikusho ngenhliziyo. Phinde futhi ukuthi izwi enhliziyweni yami, hayi wena sofundiswa ngakho unganaki. Bese ngiyaqonda hayibo, ngempela igroup le akuyona ngempela. Yeyi Nkosi uJesu, ngizocishe ngafa and bezovele kuthiwa ngisezulwini bengisho esihogweni, abengizwa straight esihogweni impela. And lento ibibukeka kimina, bengabuki ngathi incane. Nkosi uJesu, Jesu Kristu. And sengibona ngempela ngokuhlezi kusho le group leni akuyona yabaMsibande, igroup kaNkosi uJesu. Hey ngiyambonga Nkosi uJesu, ngiyambonga Nkosi uJesu. Into eyenzekela izolo kwanami ngishiye ngithuka emva lokho vele ngabhocobala ngisathi ngifuna ngisho iBhayibheli ngathi umzimba uthi ukhathele. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela baba Nsibande egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelele ekhaya kwaNsibande, ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngenza le VN ngilahlwa nje icala kakhulu ukuthi enyangeni ephelile ngafaka i-emoji ngayibona ngayisusa, nganokuthi ubaba ubhizi angeke ngixolise ngoba futhi ayibonwanga muntu. Ngilokhu-ke nginalo, kodwa manje akusuki enhlizweni yami ukuthi ngafaka i-emoji, akudluli. Njalo ngihlale ngishaywa utouch wokuthi ngafaka i-emoji, yebo ayibonwanga, kodwa uNkulunkulu yena esezulwini ubona konke, akukho okufihliwe ongayikwambulwa. Ngakho ngiyenza le VN ngicela intethelelo, ngicela uxolo kakhulu ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nakuwe baba, nakumoya ongcwele. Ngithi
ngiyacela ningixolele kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela Baba Nsibande namake Nsibande egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Babe ngithatha lesikhathi cela kutoqolisa ncike yenkosi. Ngonile babe ngoJulayi ngangithethe umkhosi wa-40 days. Babe ngiyacela ungixolele. Sekuhamba emalanga babe emandla sekaphela sengitiva kuba nemalanga la emandla ngiweve ukuthi hhayi ashona phansi. Ngangithi nasengilalela tinkonzo ngithi lalele ngilele, ngilalela bufakazi ngibulalele ngilele ngoba ngangisekela nje necamelo bese ngiyajeka vele kusho kona ukuthi ngilalela ngilele. Ngiyacela babe, ngiyavuma phambi kwakho nanokuthi kuleso sikhathi ngathi ngibamba ifoni ngiphenya tona tinkonzo ngathuka sengifake i-emoji ngayibona masinyane ngayikhipha. Nkosi yami, noma bangakangiboni nawe ungakangiboni kodwa emazulu angibonile, lizulu libonile. Ngicela inzethelelo babe, ngicela inzethelelo kuwe, ngicela inzethelelo kuNkulunkulu babe, kuNkulunkulu indvodzana, kuNkulunkulu Moya Ongcwele. Ngicela inzethelelo, ngicela ungithethelele babe, ngonile kakhulu, ngonile. Ngiyacela babe inzethelelo kuwe. Angisakhoni ukuthula bufakazi ngoba mangikhumbula ukuthi kufanele ngithule bufakazi kufika lokuthi kunelicala lengakalivumi phambi kwaNkulunkulu. Cela ungixolele babe, ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Sibande, siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu wakusiza wama nawe. Isitha sesifikile sizokuthuka ngoba bebethunywe isitha. Noma ngabe bethunywe labo befundisi, kwabona labo befundisi basebenzela isitha. Kodwa into engiyibongayo njengoba ngithi nje siyabonga, ngibonga ukuthi ulifezile Baba izwi lenkosi elithi nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani. Jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Wow, hayi wasithola isibusiso Baba. Ukungena kwakho nje emotweni wabona uNkulunkulu wakubonisa ukuthi ungaluphendula le ayihlangene nawe. uNkulunkulu wakusiza wayingenela emotweni wahamba. Siphila kulezo iy'nsuku Baba. Basasithuka futhi bayaqhubeka. Hayi kodwa-ke isibusiso sikumukela ngokukholwa ngezandla ezimbili sithi siyamukela ngoba izwi lenkosi lithi sibusisiwe uma besithuka. Bona bayitshela ukuthi bazuzile kanti yibona abalahlekelwe. Ubaba umpostoli uzuzile yena. Siyabonga Baba, siyabonga. uNkulunkulu akugcine, siyakukhulekela Baba Msibande. uNkulunkulu akabe nawe Baba endleleni yonke. Simethembile uNkulunkulu, simethembile vele yizo lezo y'khathi zokuthukwa kwethu sithukelwa lo Jesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngibonga kakhulu ukuba phakathi kwebandla, ngiyabonga kakhulu ukuba phakathi kwaleli khaya uNkulunkulu-ke ngimbonge kakhulu ngangenzela khona usuku nosuku. Ubufakazi bami-ke bumi kanjena. Nginomntwana
wentombazane naye ongenile phansi kwekhaya lezwi yize emncane una 10 years. Kodwa imangaliso uma ngabe ngigula uvela ngibambe angigone athi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Emva kwalokho izinhlungu ebengizizwe enyameni ziphela nya. Ngiphindile futhi nganokugula okungihlaselayo kwamathambo ngisemsebenzini. Ngahamba ngayohlala ngedwa egumbini, ngalivula umkhuleko, ngawusha emva kamfundisi, ngawusha emva kwakho baba, ngawusha emva kwakho baba. Waqeda ubaba wakhuleka waqeda ukukhuleka. Emva kwalokho kuze kube namhlanje amathambo ade engiphethe engasakwazi ngisho ukusukuma aphelile baba. Ngiyambonga uNkulunkulu alikhulise ikhaya lezwi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni endla Jehova, kuyabonelelwa egameni likaJesu. Baba, namhlanje inkosi yami ngithi nje ngidlulisele bobufakazi. Kade ngiye edrobheni kwa-Eskom, kukhona engiyokulungisa. Jesu Kristu inkosi. Uma ngifika-ke lapha kwa-Eskom-ke, hhayi mina ngiyalikhuluma-ke nje ivangeli, ngibachazela ngekhaya lezwi abantu. Wangibhokela omunye umama wathi nje angifuni nje mina lento, mina ngishonelwe abantu abawu-3 angazi kanjani njanyana. Hawu, ngaphendula nami ngathi akuphoqwe muntu ngani zakwethu ukuthi umuntu akholwe. uJesu Kristu inkosi, akuphoqwe muntu ukuthi umuntu akholwe, kodwa nje mina ngigeza izandla zami ukuthi ngingabi igazi lenu uNkulunkulu angalibuzi kimi. So hhayi-ke ngihambe-ke mase ngifika erenki, ngingene etekisini ngithole usisi ozalwa umfundisikazi. Khona la osizweni. Usindisiwe, uzalwa umfundisikazi. Hhayi, akasindisiwe-ke usisi lo, wayesindisiwe ngokuthi uzalwa umfundisi. Jesu Kristu inkosi. Emva kwalokho hhayi-ke ngilokhuze-ke ngikhulume nabo, ngivele ngivule inkonzo yala eBrentshini eNyukhasela la mhla ka-19 Julayi. Bathula bathi tu abantu bamtshela nalosisu wesisu usibani, sacela wehlisa ivoice mfethu silaleleni umfundisi. Hhayi-ke kanti intombazane eziseduze kwami ngithe noma ngiyibukisa lapha ku-YouTube baba, yathi nje hayi ngiyifuni mina lento. Bafaka ama-weave, ifaka i-weave nale ntombazane kanti kusho ukuthi ibisha. Hhayi, ngayivulela inkonzo baba, itekisi yahamba yaze ngibeka sadilika sihambe siqathaka waze wafinyelela baba la usho khona uRoma 10:9 sekuthandazwa. Nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, isikhathi asisekho singayigodli inkemba yethu egazini. Ngicela nje ukukhuthaza abazalwane ukuthi asishumeleni ngesibindi futhi baba, nje since wangibhabhadisa ngavuma izono, wangibhabhadisa baba, wangigcoba. Hayi baba, angisenamahloni ngevangeli, kanti kwesinye isikhathi bengithula nje iteksi izihamba iyofika la iyakhona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Le feeling oyizwayo namhlanje yokugula ungazi ukuthi uzothi uphethwe yini ingibambile nami baba. So uJesu wethu useduze bazalwane, nohlobo olumangalisayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Apostoli Baba Nsibande noma Mtsibande, ngiyabingelela ikhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Izodlulisela ubufakazi ukuthi bazalwane asiqikelele ama-emojis angangeni nangephutha. Njengoba sisemkhulekweni, sisemkhosini, siwashaya ama-emoji, siwaphose esihogweni. Angifisi ukuthi bekhona umzalwane angangenelwa i-emoji egruphini. Ngibuzile ubuhlungu bazalwane, ngizwe ubuhlungu obuyisimangaliso. Ubongathi angazi ngilahlekelwe yini, angazi ubongathi bekonakele emphefumulweni wami, ngangikhala izinyembezi. Ngakho kube umshiyashiya kakhulu, kube ngumfundisi umkholokotho, ngaze ngawukhala kuyena ngingasazi ukuthi ngenze njani.
ngizizwele ukuthi angisekho ndawo manje. Injabulo yami iphelile. Bazalwane, kubuhlungu. Angibatshela ngisho engabafaka ekhaya ngathi ngize ngibatshele ngoba bazodikibala bamangala ukuthi awu bengizwa ngikhuluma buhlungu kanje ngoba lezo nsuku ngikhuluma buhlungu kakhulu. Okubuhlungu ngangikhala inyembezi. Bazalwane, siqaphele kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu lona. Ngaze ngaNkulunkulu bazalwane, ngathi baba wethu uNkulunkulu, ngicela umtshele umpostoli Baba uNsibande ukuthi kwaba yiphutha ngempela ngikwazi. Baba uNkulunkulu, uyangazi ukuthi ngumama oqotho, uyangazi impilo yami yonke. Ngicela umhlebele umtshele ukuthi mina angibuyisele mina ngempela, ngangibuyisele ngoba ngempela ngazi kwenzeka kanjani. Ngitshele Baba uNkulunkulu, ngiyabonga Baba umpostoli Nsibande, ngiyabonga kakhulu. Ungene ekhaya egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Babe, ngiyabingelela kuwe Baba Mpostoli nakumake. Ngiyabingelela entsabeni yaJehova kuyaboneke indlu yasentsabeni yaJehova kuyabonelelwa. Nasekhaya lezwi ngibingelela bonke bazalwane. Babe, ngicela kuthatha leli thuba ngimbonge uNkulunkulu kakhulu babe ngemsebenzi lo wendako. Lokukhuluma nami lokwendile babe, usangiphendvula ungithumelela lama VN longithumelele wona neticwayiso letigcwele kuwo nekuchushiswa lokugcwele kuwo lama VN. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu babe, ngiyambonga. Angadi noma ngake ngakuthola yini lokunje, kodwa ngiyabonga ukuthi kungakefiki lilanga babe wethu lo ingcwele lekuthi ngivume tono. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngigcine ngithole lo musa wekufundziseka ngalendlela. Babe, bese ngacela kuvuma tono wanginika nelanga lamhla ka-5 kuFebruary 2031 nga3:30 entsambama. Bese ngicalile nekubhala tono, kodwa sengitocala phansi ngitibhale kahle ngekusidwa nguNkulunkulu ngilinzele lolo suku. Ngiyabonga kakhulu nceku yaNkulunkulu incazelo longinike yona. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi wawutshale. Ayiseze zahamba lezi nkonzo. Ikusho ukuthi iphutha ukuthi ngizihambise kanye kanye. Kanti amafayili amakhulu ibengavumi uhamba kanye kanye. Angase ngithumele mhlawumbe 3 times or 4 times. Ngaze ngiyibuka le ndaba ngawadelete onke ngoba vele ahambe amajama. Ngadelete zonke ngaziqala phansi, even nenkonzo yasekuseni ke ngomgqibelo ebikade yenziwe ibingavumi ukuhamba. So ngqale ngayo ngayiyeka yahamba ngaqeda ngeza kwisinqamo sokuqala sayizolo uJesu Kristu inkosi number 1. Ngase ngiza kuJesu Kristu inkosi number 2 mangibheka kayi sezihambe zonke. Ngiyabonga kakhulu ke babujala usuku oluhle. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela Baba umpostoli nomndeni wakho konke ngesivume sithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli ngicela ukudlulisa ukuxolisa. Ngesonto lomhla ka-1 ngangilalela inkonzo yaseNgwavuma yakwaJona. Ngilalele sekuntambama ngesimo sokuthi ngihlushwa i-charge, ibuye ingavumi ukushaja kahle ifoni. Ngangilokhu ngiyithinta i-charge ngiyilungise ukuze ingacishi.
Uma ngisayilungisa ngiqhubeka nokulalela inkonzo bese ngibona kune-emoji lesithupha. Ngithuke kakhulu, ngihambe ngiyoli-check-a ngithole ukuthi lifakwe imina. Bese ngibona ukuthi futhi lingene ngesikhathi ngibhizi neshaji, ngilungisa ishaji ukuthi ngishaje ifoni. Ngabe sengibona ukuthi sekungene i-emoji, ngalisusa masinya. Ngathatha ibhuku engibhala kulona izono ngase ngibhala phansi. Ngokuhamba kwesikhathi kwaba nezwi enhlizweni yami elithi, awonanga kumina kuphela, wonile egruphini, wonile kubaba umpostoli, kufanele uyoxolisa. Ngizoletha isixoliso, ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu uBaba, ngiyaxolisa kakhulu ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyaxolisa kakhulu nakuwe baba umpostoli. Ngiyasithoba kakhulu, ngiyacela ningithethelele. Ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela umpostoli ubaba uNsibandi, ngibingelela umama Nsibande nomndeni wonke wakwaNsibandi. Ngithi angithule ubufakazi noma kufanele ngabe kusekade ngabethula. Ngizofakaza ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba bazalwane leli gama leli noma lesivumo sinamandla kakhulu. Kuye kwathi ku-next door wami kushoniwe, sahambisa umkhuleko khona, ivele kuyisivumo sethu, kanti khona ongathandanga engihlobene nayo anti kimi ngokukuzalana. Ngakusasa mangumbona walwa nami bazalwane, wathi mina angiyifuni lento futhi azongifundise ngayo, uJesu wenu angimfuni. Ubuyisho kanjani lento kukhona thina singayazi? Kwayinaleyo mpi-ke, kepha-ke ngaxolisa ngathi mina ngiyaxolisa kulokho uma ukuthi yena kumphathe kabi noma ukumlimazile. Kwahamba bazalwane, kwashonwa kubo, kwashona ubhuti wakhe. Kwasuthi ngiye khona kwesinye isikhathi ngihambise umkhuleko, ngidlulele nje ngihambise umkhuleko, base becela ukuthi ngibaphathele inkonzo yonke yakhona. Bayenza-ke inkonzo, kwakugcwele kakhulu bazalwane, ithende laligcwele, kwakumngcwabo nje weminye imingcwabo emikhulu. Bacela mina ukuthi ngibaphathele inkonzo, kube mina engishumayelayo. Ngokusizwa inkosi kuNkulunkulu nje waba nami. Kwasho ukuthi naye-ke ukhona u-anti. Hayi-ke uma sengishumayela wabona ukuthi akahlalisekile kahle impela. Hayi, waphithiza ngishumayela-ke ngibiza uJesu Kristu uyinkosi noma ngishumayela. Bazalwane, kwathi kusuka lapho sengiyoqeda ukushumayela, waqala ingoma. Manje usho ukuthi uphazamisa mina ukuthi ngingaqhubeki nentshumayelo, kepha uNkulunkulu wangisiza nje. Kukho konke bazalwane, leli gama linamandla, lesivumo sinamandla, ngoba noma bazalwane ubingelela abazalwane ukhonza nabo, namanje basaliphika abakalivumi. Asimqhubeke noNkulunkulu, sibonge futhi kakhulu uNkulunkulu ngoba uNsibande owavuma ukuthi agitshelwe inkosi uJesu isebenze ngaye. Noma sibheke emuva lapha kade sikhonza khona, siyabona ukuthi umehluko mkhulu bekade singenzile ukuthi sidlala. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezi nasentabeni likaJehova kuyabonelela, nakumndeni baba wakwaNsibande, egameni lenkosi yami uJesu. Baba, ngizothula ubufakazi ngento uNkulunkulu angenzele yona la ekhaya. Ngizobonga uNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu, ukuthi ngike ngalalela inkonzo la ubufundisa khona ngokukhipha kweshumi, ukuthi umuntu uma ekhipha kweshumi kumele akukhiphe kwigrosa, angakukhiphi kwinethi, ngoba uma ekhipha kwinethi kufana nokuthi akanikelanga. Ngaphinde ngezwe omunye ubaba efakaza ukuthi kena-ke esakukhipha kwinethi ubekade esokola,
uthe angakukhipha kwigrosi ekhaya nje yonke into isi-right isihamba kahle. Nami ngizombonga uNkulunkulu baba ukuthi ngiwufakazi wokuthi ngempela uNkulunkulu uyathembeka kumuntu othembekayo kuye futhi akawadli amandla omuntu. Nami ngaqala ngiwumuntu othengisayo, othengisa iy'shebo njengoba ngingasebenzi ngiphila ukuthi ngithengise la ukuthi sikwazi ukuthi siphile la ekhaya. Ngalokhu nje ngamcela uNkulunkulu ukuthi nami ngisacela ukuthi angifundise kulokhu engikuthengisayo ukuthi ngikhiphe kanjani kwishumi. Ngaqala ngabala uma kuphela inyanga, ngabala abantu abathathile iy'shebo, ngahlukanisa iy'shebo engiy'dayisayo, amaqanda, ivoso, amarasheli, ngahlukanisa iy'mali zakhona. Ngase ngikhiphe imali engithenge ngayo njengoba wawufundisa la ukuthi umuntu uma ngabe ethengisa ukhipha kanjani weshumi. Ngakhipha imali engithenge ngayo, kwase kuthi kule eyi-profit ngase ngikhiphe kweshumi, ngayibala yonke. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uma ngikwenzile lokho and abantu njengoba ngikwenzile bengibala nje bengakakhokhi, ngibale imali weshumi ekumele ngikhokhe. Ngiphiwe ukuthi uNkulunkulu uzobathinta ukuthi bayilethe imali. Ngempela baba kwenzekile, angisabalandeli ukuthi bayilethe imali, sebeyayilethela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, nala ekhaya ukudla akusapheli, sesiphila nje kahle, asisasokoli. Manje ngizobonga amandla kaNkulunkulu baba ukuthi uNkulunkulu uthembekile ngey'khathi zonke. Uma uthembekile kuye naye uyathembeka kuwe. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngawe. Siyacela ukuthi asigcinele wena ninomama nomndeni wakho wonke. Uyasifundisa ukuthi senze izwi laNkulunkulu, uyasisiza endleleni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngawe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela umndeni wasebande wonke nomndeni basekhaya lezwi nabasentabeni enhle Jehova uyabonelelwa ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Ubaba impostoli ubekacele ukuthi singene emkhosini, singenelele ukukhulekela ama-emoji ekhaya lezwi. Khathi ngisalalela-ke sakhuluma-ke ikhanda laba buhlungu, lamehlo abamhlophe, ngabona nje izinto sekumhlophe nje, yonke into la endlini seyimhlophe, ngasaboni kahle emehlweni. Selo ngisho isivumo nje inhliziyo, selo ngiyalalela ngalaba bempostoli kuyakhuluma. Sekufika lapho sekuthi asiguqe sithandaze. Lekhathi ngicimeza nje ngivala amehlo, ngibona sesikwenye indlu engingayazi. Ubaba impostoli ugoqile, kuqhamuka umuntu ugqoke ingubo emnyama, usuke emsamo uye emnyango, umnyango bewuvuliwe vele, uphethe amasutkesi angithiwa ubuka babe sebande kabi uyaphuma. Ngathi eqeda kuphuma nje labangcono ikhanda kimi, kwaba ngcono namehlo ngakhona ukubona kahle. Ngase ngithi enhliziyweni yami, yeyi wena ucabanga ukuthi abantu abazali abasekhalizo bangani bakho, hamba awunamngani la. Lekhathi ngiqeda ukukhuluma lokho ngenhliziyo ngakhumbula khathi ngisese-primary ukuthi bekunelizwe belihlala lifika kimi lingitshela izinto lizitshela futhi ngibatshele ekhaya. Lezi zinto abangitshela zona bebengazamukeli ekhaya and bezenzeka futhi. Ngagcina sengibhema iglue ngoba abangilaleli ekhaya uma ngibatshela ukuthi kuthiwa ngibatshele ini. And-ke mase ngibhema iglue alisekho leli zwi, asaveli isikhathi esiningi nje selo ngiyibona boPopayi bejayiva. Kuthe ngelinye ilanga nawu uPopayi bayajayiva-ke, wajika lona eyi-one wama waswaca ebusweni wangibuka kabi. Ngathi mina, hawu mngani wami, awusajayivi ngani manje ngoba phela uma ujayiva ngiyajabula mina. Ngase kufika lizwi emva kwami lithetha, ulebela ukujayiva, ulebela ukuhleka, usisi wakho uyafa. Kwaphela nya ukuthi mina ngidakwe iglue. Mase ngikhulile sengithenga i-smartphone, ngiyababona aboPopayi. Mina nabangani bami baningi kangaka abangani bami lana. Mase ngiyaqonda, mase sengizwa kuthiwa ama-emoji awesitha. Mase ngiyaqonda ukuthi shuthi mina bengivakashelwa isitha khathi ngisadakwe iglue. Leli zwi lesitha lesi bengafuni ukujayiva belibona lo muntu okhuluma nami mina ngingamboni. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kuBaba Mtsibande, ngibingelele nakumawethu esimthandayo nomndeni wonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba Mtsibande, ngithi angimbonge nami uNkulunkulu ngangenzele kona ngokungena ensindisweni ey'ntweni ezinzima engivela kuzona. Insindiso engangingayifuni ngendlela eyisimanga, kodwa ngelinye ilanga wangivezela inkonzo CFCI, ngangena kuyona ngamukela uJesu. Kwahamba-ke ngaphuma ngezizathu. Kuthe sishutheke kwenye inkonzo basithwala saya ephasikeni, kanti uNkulunkulu unenjongo yakhe, wenzela ukuthi siyobona umama ozosifaka ekhaya lezwi. Asigcinanga lapho ngenxa yokuthi sasesihlele emabandleni sibhala ngepeni elibovu. uNkulunkulu wasiphakamisa waze wasifaka entabeni yendlu kaJehova. Hey, ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, ngiphakamisa ukumbonga ngoba uNkulunkulu uyakubona uma umfuna ngeqiniso. Namhlanje sengihleli nginethezekile entabeni yendlu kaJehova, nanxa kukude eRichards Bay kodwa sengile kabili. uNkulunkulu emuhle, nabangasebenzi bazosebenza. Ngikwazi ukuhamba ngey'nkonzweni ngendlela engifisa ngayo. Kumanje siye emagethi. Ngiyambonga uNkulunkulu, uyiza ngakithi nanxa kungekho eduzane kodwa kungakithi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Okulandelayo siye eMzinto, uma iseThekwini kumele sifinyelele. Hey, siyambonga uNkulunkulu, angazi ngingathini. Nokudla bekuphela la ekhaya, siyogrosa ukudla kungasekho, kepha namhlanje ngiyogrosa kukhona ukudla. Kuhamba kahle ngendlela eyisimanga. Ngenxa yaleli vangeli salishiya ekhaya, saphuma sahamba. Namhlanje sihlezi la eMthwalume. Ngiyambonga uNkulunkulu. Endaweni esihleli kuyona safika nayo iney'nkinga zakhona nezikhova ezikhalayo kunjeya, kepha ngemthandazo sihleli. Hey, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngenize nikholwe bathandeka ukuthi sihlele emzini kaShemba, kepha uNkulunkulu emuhle uzosakhisa ikhaya nathi esizophuma siye kulona liyoba umngcwele, libhalwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngihlezi phezu kwalelo themba nje. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba sihlezi kahle kuleli khaya, akukho kubi. Siyakwazi nathi ukuthi siguqe, sithandaze, sikhonze uNkulunkulu wethu, sihambe siyokhonza la sikwazi ukuthi singene khona eduzana, sibuye sizobabaza amandla kaNkulunkulu. Hey, siyabonga Baba, siyabonga. Ngiyafisa abantwana bamama bangasebenzi basebenze ukuze silakhe ikhaya likaJesu. Ngiyamphakamisa uNkulunkulu, angazi ngabe ngikuphi ukube intabeni enhle kaJehova ngibonelelwanga. Ngiyabonga Baba. uNkulunkulu akugcina kubiyele nomndeni wakho ngegama likaJesu.